uHezekeli wamashumi amabili nesishiyagalolunye. Ngomnyaka weshumi, ngenyanga yeshumi, ngolweshumi nambili lwenyanga lafika kimi izwi likaJehova, lathi, ndodana yomuntu, bhekisa ubuso bakho kuFaro inkosi yaseGibhithe, uprofethe ngaye nangalo lonke iGibhithe, ukhulume uthi, isho kanje inkosi uJehova, ithi, bheka, ngimelene nawe Faro, nkosi yaseGibhithe, Draco omkhulu, obuthisa phakathi kwemifula yakho. Uthi, umfula ungowami. Mina ngiwenzile. Ngiyakufaka izindobo emihlathini yakho. Nginamathelise izinhlanzi zemifula yakho ezingcwecweni zakho. Ngikukhuphule phakathi kwemifula yakho, kanye nazo zonke izinhlanzi zemifula yakho ezinamathela ezingcwecweni zakho. Ngiyakukulahla ehlane, wena nazo zonke izinhlanzi zemifula yakho. Uwe ebusweni bomhlabathi, awuyikubuthwa ulandwe. Ngiyakukunika ube ngukudla kwezilwane zomhlaba nokwezinyoni zezulu. Bonke abakhileyo eGibhithe bayakwazi ukuthi nginguJehova, ngokuba bebeludondolo lohlanga kuyo indlu yakwa-Israyeli. Lapho bekubamba ngesandla uyaphuka, uklebhula zonke izinhlangothi zabo. Nalapho bencika kuwe uyaphuka, untengantengise zonke izinkalo zabo. Ngalokho isho kanje inkosi uJehova, ithi, bheka, ngiyakwehlisela phezu kwakho inkemba, nginqume kuwe abantu nezilwane. Izwe laseGibhithe liyakuba yincithakalo nehlane, bazi ukuthi nginguJehova, ngokuba wathi, umfula ungowami, mina ngiwenzile. Bheka, ngalokho ngimelene nawe nemifula yakho, ngiyakwenza izwe laseGibhithe libe yihlane lamahlane nencithakalo, kusukela eMigidoli kuze kube seSevene, kuze kube semkhawulweni waseKushi. Akuyikudabula kulo unyawo lomuntu, akuyikudabula kulo unyawo lwesilwane, aliyikuhlalwa iminyaka engamashumi-40. Ngiyakwenza izwe laseGibhithe libe yincithakalo phakathi kwamazwe ayincithakalo, imizi yalo phakathi kwemizi echithekileyo ibe yincithakalo iminyaka engamashumi-40, ngihlakazele abaseGibhithe ezizweni, ngibasabalalisele emazweni. Ngokuba isho kanje inkosi uJehova, ithi, ngasekupheleni kweminyaka engamashumi-40 ngiyakubabutha abaseGibhithe kubantu abahlakazekele kubo, ngibuyise ukuthunjwa kwaseGibhithe, ngibabuyisele ezweni lasePhatirosi, izwe lokudabuka kwabo, babe ngumbuso ophansi khona. Liyakuba phansi emibusweni, alisayi kuziphakamisa phezu kwezizwe, futhi ngiza kubanciphisa ukuba bangabusi izizwe. Alisayi kuba yithemba kuyo indlu yakwa-Israyeli, likhumbuza ngokona lapho bebaphendukela, bazi ukuthi ngiyinkosi uJehova. Kwathi ngomnyaka wama-27 ngenyanga yokuqala, ngolokuqala lwenyanga, lafika kimi izwi likaJehova, lathi, ndodana yomuntu, uNebukadinezari inkosi yaseBabele wasebenzisa impi yakhe umsebenzi omkhulu ngeThire. Onke amakhanda aphuculwa, onke amahlombe acothulwa, nokho yena nempi yakhe babengenankokhelo evela eThire ngomsebenzi abalenzela wona. Ngalokho isho kanje inkosi uJehova, ithi, bheka, ngizakunika uNebukadinezari, inkosi yaseBabele, izwe laseGibhithe, uyakuyisusa ingcebo yalo, aphange impango yalo, acuce ingcuco yalo, kube yinkokhelo yempi yakhe. Ngiyamnika izwe laseGibhithe ngomsebenzi owakhonza ngawo, abawenza kimi, isho inkosi uJehova. Ngalolo suku ngiyakuhlumisa uphondo endlini ka-Israyeli, ngikuvumele ukuba uvule umlomo phakathi kwabo, bazi ukuthi nginguJehova.